Sasho sangena necaba sangena sagulukudela mbukeli wena owabona amaphoyisa ezolanda isigebengu sendawo sakunesikhathi sithungathwa uyabona ke lapho umbukeli kusuke kungasadlalwa bese kuthiwa qoqa sami uthi hayibo mina ngazi lutho kuthiwa yey uzochaza phambili isuke isibhemile namhlanje ke mbukele izwe limi ngeenyawo Nkosi yami we sime ngamanzonzwana impela sibamba umoya njengoba phela iqembu lesizwe bafana lizobeke lidlala umdlalo walo wokugcina wamaqoqo kubo bafana kubo asibe sabe thina siyabafuna igama lahlelo ke Ekhaya Jikelele kanti ke elamngonoxolo kwamwali ihlaba ngale limhlophe qwa intokazi yale ondini ngasesishamthetho sesifundazwe sidala sawubona mbukeli sethemba ukuthi uyaphila sibonga kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi sibambe ngazibini mbukeli ngokuba ninathi kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo sibulise kaloku mbukeli kwindawo enithe kanti nisibukele kuzo nanjengoko kaloku sazi ukuba sisina sithetelana sithetha nje bakhona ababaleqa umondlalo wabo lokama ke abanye kukhona besandula ukuvuka besoyoxova babhake isonka sabo semihla ngemihla kwaye ke akuphelelanga apho mbukeli ngoba ke bafana kulindeleke kuba yenze njalo kaloku ngokuhlwa ixova ibhaka ngethuba ke iza kube ingqozulana nelizwe laseTunisia kenjongo ke zokudlulela kumjikelo olandelayo wayo iAFCON okanti ke elo ke mbukeli lelinye lamanqaku esizathi ke sikuphathela wona kunelo elithi ke uRonald Lamula ubongoza abaqeshi ukuba baqeshe abo bebengamabanjwa emva kokuba ke ezithe zabe kanti ziyenziwa inkqubo zokuba babuyele kwisimo sangaphambili bayithi ke xa beyibiza ngamangesi bathi yi-rehabilitation kuninzi ke mbukeli sikuphathele kona kulena iurendimlo unonkanyezi le inkanyezi enomsantsa phakathi kwezinye umadlo ngothi umazipho umamshukuma umazondwa ngezakhe ncamagushe kaloku kwizihlwele ezindingqungileyo mbukeli makhe sijonge ezibhala phambili kule yure Inkampani ziyabongozwa ukuba ziqeshe aba bebefudula bengamabanjwa bakuba begqibe inkqubo zabo zokubuyisela isidima. Ziyabhikisha izakhamuzi zaseVerelem KwaZulu-Natal njengoba zithi sekuphela izinyanga ezintathu zingenawo amanzi. Kwezemidlalo uchotshelwe ezithendeni umdlalo weqela labafana bafana neTunisia weAFCON ngokuhloka namhlanje pha eIvory Coast. Umphathiswa wezobulungisa nenkonzo zoluleko uRonald Lamula ubongoza abaqeshe ukuba baqeshe abo bebefudula bengamabanjwa bakube begqibe inkqubo zabo zokubuyisela isidima. Lamula ke uthi akukho mthetho kwelilizwe othi abo bebefudula bevalelwe bengamabanjwa ebethetha ke ngethuba kubhengezwe iziphumo zebanga leshumi zango-2023 zamabanjwa asentolongweni eThekwini. Iziboshwa KwaZulu-Natal zikwaze ukuthola 100 wama% ezikhungweni ezine kulesifundazwe. Lezi khungo zingezinye eziyishagalolunye ezenze kahle kakhulu kuleli. uElizabeth Dlamini waseGauteng odonsa isigwebo seminyaka engu-20 ngecala lokubulala ungomunye abenze kahle. Yize esejele kodwa ufuna ukuqhubeka athole iziqu emkhakheni wezokululeka ngengqondo. I'm 40 years of age, but then I did very well for myself. I couldn't even believe that I can do this, but I did it. uDevin Jacobs osephume ngeparole ubhale umatikuletsheni ngaphambi kokudedelwa kwakhe ngonyaka odlule. If I should rate the exams myself, I would rate it. It was quite easy according to me. I achieved 7 distinctions in all my subjects. uLamula usenxenxe abaqashi ukuthi banikeze laba ithuba. All that we are appealing for, it is for employers not to overlook our skilled parolees, but rather give them an equal opportunity and pay them fairly for their labor. uLamula uthi umnyango usezinhlelweni zokuthi uvule izikhungo zokufunda emajele kuleli ngenxa yokwanda kwezibalo zeziboshwa. Londi Khadebe, SABC News eThekwini.
Abazali beingane ezifunda esikoleni okuhlalwa ngaphakathi kuso sabafundi abanezidingo ezikhethekile eWolvenkop ngaseVerina basola ukuthi kunomalgaju odlwengula izingane kulesi sikole lokuza emva kokuthi kunabazali ababike ukuthi izingane zabo zidlwenguliwe lokho kuholele ekuthena abafundi bavalele lesi sikole kanti ke bafuna nokuthi umnyango wezemfundo eMpumalanga uqinisekise ukuphepha kwezingane zabo ngaphambi kokuthi izingane zibuyele esikoleni. Abona abafundi baethe ekuhlaleni banqalwe ngumdlwenguli eMpumalanga ngelixa bekufuneka ukuba baziva bekhuselekile kwaye bejongene nezifundo zabo. Endaweni yoko aba bafundi bahleli ngoloyiko bakwaphansi koxenzelelo lokungazi ukuba iyakuba ngubani ixhobe elilandelayo lesi sidlwengu. Nangona kusavulwe amatyala amabini, ibhodi lawo lesi sikolo ithi ikholelwa ukuba aseliqela aseza kuvela. Abafundi abaliqela kwesi sikolo abakwazi ncam ukuthetha. Station commander last week, during this week, Friday, I'm not sure, Getala. So we reported with a case awaziko I2. Some of the cases bayamjela amanye abamjeli. Abazali babantwana abasele amatyala abo ephethwe ngabokwantsasana bathi bafuna ubulungisa. Mina ngicela justice for mntwanami. Ngiyacela justice for mntwanami ngoba kunjena kusho ukuthi umuntu lo nje batsho ngakhona batsho ubaripa ngaphambi muva nangaphambili mntwanami uyazichamela nje nomntwanami nje akasakhona ukuzibamba. Isebe lezemfundo eMpumalanga libongoze abazali abangekezi ngaphambili ukuba bayokuvula amatyala kungenzi kuzatywala. Singacela sikumnyango wezemfundo ukuthi makukhona omunye umntwana lo odlwenguliwe sicela ukuthi babike emnyangweni wezemfundo baphinde futhi babike nasemaphoyiseni kuze bakhona ukuthi bayenze uphenyo ngendlela lefanele. Abazali bazibike indlela abadane bathe loxo ngayo sisimo sesisikolo kwaye bathe esisikolo asibalungelanga abantwana abanezidingo ezikhethekileyo. Bakwakhalazela ukuba intsana zabo zitshixelwa apha zodwa ebusuku kungekho bantu badala bokubajonga. Inzame zeliziko zokufumana ilizwi kwabakwantsasana kwiphondo laseMpumalanga ziwele phantsi. Isebe lemfundo ephakamileyo noqeqesho lithi zonke izinto zisemi ngendlela ukuvula unyaka mfundo ka-2024. Umphathiswa uGqirha Blade Nzimande ubambe inkomfa nonondaba ePitoli ukunikeza ingxelo ngokulungela kwesebe lakhe ukunceda iidyunivesithi, i-TVET colleges namanye amaziko emfundo ephakamileyo izolo. Njengoko ke ingabafundi abangaphezulu kwi-570,000 abaphumelele imatriki ngomyinge wokungena eyunivesithi ngumngeni oxhalabisayo ukufikelela kwidyunivesithi. Uqhubisana nomdolombo wezicelo kumaziko emfundo ephakamileyo, isebe lemfundo ephakamileyo noqeqesho liphehlelele iziko ekuzakubikwa kulo imingeni ngelixesha lezicelo ukunceda abafundi ngemingeni efana nenkxaso yemali yemfundo ye-NSFAS, imali yamaqithiqithi engekahlawulwa okanye imali zokubhalisa. Ugqirha Nzimande ubongoze i-NSFAS ukuba iqhubisane buphuthu nezimali zokubhalisa ze iqhubisane nezinye inhlawulo ezisaseleyo lingekatshonelwa umhla we-31 kuMatshi kulo nyaka. I call upon NSFAS working together with the affected institutions to ensure that they speedily resolve all these outstanding cases. Whilst this is being resolved, I urge institutions not to deny NSFAS-funded students with outstanding payments to register for the current cycle. Umphathiswa kwabongoza abafundi babizwa njengabalengalengayo missing middle utsho ukuba baqinisekise zonke iinkcukacha zabo zichanekile ukuze bancedwe ngokwezimali. Imiba ithukuzayo ngokuhlawulwa kade kwemali yenkxaso yabafundi i-NSFAS kongeza kugxeleshwana ngezikhondo zamehlo ngelixesha lokubhalisela kufunda. Ikhomishana ezimele ebhekele ukhetho kuleli IEC izoqala uhlelo lokubhalisa abavoti abasemazweni angaphandle ngolesihlanu. Iningizimu Afrika ibalwa namazwe ambalwa eAfrika lapho khona kuvumeleka ukuthi izakhamuzi zakuleli kwamanye amazwe zivote okhethweni likazwelonke. Lokho kuzowasebenzela amaqembu ezombusazwe kuleli anamahhovisi kwamanye amazwe ngethemba lokuthi azophumelela ukuqomisa abavoti. South Africans who are abroad now have an opportunity to register online since December last year. 7,000 persons have registered using our online system from all over the country. But beyond that, we are giving them an additional opportunity
on the weekend of the 26th, 27th, 28th, any of those 2 days. It might be different in different countries, but it's a combination of 2 days within that 3-day framework. So embassies will open, consulates will open, high commissions will open between 8 and 5 for 2 days to give South Africans living abroad opportunities to be on the voters' roll. Kanti amaqela ezopolitiko anjenge Black First, Land First ne-Pan-Africanist Congress ajonge enkandla ukuya kudibana nowayesakuba ngumongameli uJacob Zuma phambi konyulo Jikelele. Njengokuba ke amanye amaqela aphikisayo emanyene phantsi komqulu wentlanganisela yamaqela i-Multi-Party Charter. Oku ke njengokuba amanye amaqela abantsundu ambalwa ezimisela ukudibanisa ivoti phambi konyulo oluthelekiswa nolwango-1994. Njengoko kusekho imibuzo ethe gqolo malunga nonyulo nombutho othe waphumelela, amanye amaqela ezopolitiko afunge amuncintu phaa ukuba aza kusebenzisana ukuqinisekisa ukuba iyasuswa i-ANC kulawulo. Amaqela i-Black First, Land First ne-PAC afunge ukuba aza kusebenza kunye nenkokheli ye-African Radical Economic Transformation Alliance uCalneas naye wenze isibhengeze kupheleni konyaka ophelileyo sokuba uyazivala ingcango uzibandakanya ne-EFF. Inkokheli ye-Black First, Land First uAndile Mngxethama ubhengeze ukuba baza kuxhasa umbutho sanda kusekwa we-MK. I think there was a bit of mismanagement of timing. We saw, for instance, people like Carl, people like Advocate Mkhwebane joining other parties because there was no clear left alternative announced at the time. As the PAC, you will recall that we even have a formal relationship with AZAP. We are also going to have other relationship and other engagement with all other parties that think alike. Umhlalutyi wezopolitiko ukuchaze ukudityaniswa kwamaqela njengokubonakalisa ukufika kwexesha lokuba abantu abantsundu bamanyane phantsi kwesizathu esinye. As a result, black people have not been able to advance themselves socially, culturally, economically and politically. Unobhala Jikelele ogxothiweyo nosele eyinkokheli yombutho i-African Congress for Transformation uAce Magashule nowayesakuba liqala le-MK uCalneas bobabini bayasixhasa isigqibo sowayesakuba ngumongameli sokuba angagayeli ivoti i-ANC koko kujongwe ekufuneka kwenziwe ngamaqela amancinane. Umnyango wezamanzi nenhlanzeko ufuna omasipala eMpumalanga bahlonze izindlela zokubhekana nezingqinamba zokuntuleka kwamanzi kulesi sifundazwe. Umphakathi wase-Trainings Park eVerelem uvuka umbhejazane ushisa amathani emfucuza wavimba nemigwaqo ufuna ukuhlinzekwa ngamanzi abathi sekuphela izinsuku ezingu-96 engekho abalelo ku-2000 amakhaya lapho abanikazi bathi bayibona belahliwe. That is a dire situation. It has reached a humanitarian crisis where children are getting sick, the elderly are falling and getting injured trying to get water. It is unreal, it's unbearable. Lo mphakathi uthi usazoqhubeka nembhikisho imfuno. We want water. I got 4 grandchildren. My grandchildren are deprived from school. What happens to them? I cry every day to the Lord. Asina amanzi sinenkinga ingane from namhlanje nje ingane azikwanga ngesikoleni and abanye abantu mabesiba emakliniki kuvaliwe umgaqo wonke uvaliwe abantu babhikishela amanzi. Ikhansela lelindawo Nkosiyezwe Mhlongo uthembise lo mphakathi ukuthi amanzi azobuya kule ndawo maduze. Inkinga esinayo kakhulu i-infrastructure yethu eThekwini isindala kakhulu. Lo mphakathi usudlulisele izikhalo zawo ngamanzi kwikhomishana yamalungelo abantu ukuze le khomishana ithole umnyombo weinkinga lapha. Ezindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eVerelem.
Sibambe ngazibini Mbukeli ngokuba usahleli kunye nathi. Mbukeli ke njengoko lungekudalanga kuyaphi unyulo likazwelonke makhe sijonge iNkatha Freedom Party sibone amathuba ayo okuphinda iliphumelele iphondo la KwaZulu-Natal. Uzawukhumbula ukuba emva konyulo lokuqala ngo-1994 lo mbutho ye-IFP yaliphumelela iphondo la KwaZulu-Natal kodwa ke ekugqibeleni laphuncuka lawela kumbutho olawulayo i-ANC. Ingaba mhlawumbe akhona kusini na amathuba okuba lo mbutho uphinde uliphumelele eliphondo kwaye ke kukangakanani ukuthenjwa kwe-IFP kweliphondo. Ukufumanisa ke ngakumbi ngokusiqhagamshelana nonjingalwazi uBheki Mngomezulu ongumhlalutyi wezopolitiko. Njengalwazi Mngomezulu masikubulise sikwamkele ngalentsasa sibambe ngazibini ngexesha lakho. Yebo dadethu mangibingelele kuwe ngibingelele kozakweni bese ngibingelele nababukeli bakho. Ewe siyaqonda into okubana kukufuphi ngoku into okubana kube khona unyulo likazwelonke jikelele. Ndifuna njengalwazi siqale sijonge ukuba yintoni eyabangela kuba lo mbutho we-IFP iliphoncule iphondo laKwaZulu-Natal ngoba sikhumbula kakuhle into okubana eliphondo laliphethwe leliqela inkulu baphathiswa uGqirha Frank Mdlalose kwakhala nyonini. No, iqembu le-IFP laqala kahle kakhulu impela njengoba ushilo dadewethu lakwazi ukuthi lisilawule noma lisiphathe isifundazwe saKwaZulu-Natal. Kwathi ngokuhamba kwesikhathi kwaba nezivumelwano ezenzeka phakathi kwayo i-IFP kanye neqembu le-ANC nokwagcina ngokuthi bagcine sebesiphathe isifundazwe ngokubambisana. Kamuva ke kwabe sekuba ke noshintsho lapho khona esabona amandla okuphatha isifundazwe esewela ku-ANC. Engicabanga ukuthi ziningi izathu zalokho okunye kwakho kube ukushintsha ngobuholi ku-ANC kanye futhi nokuthi uma ngabe iqembu kuyilona eliphethe uma kukhona amaphutha enzekayo abantu babe sebeba nenkolelo ukuthi mhlambe uma bengasusa bafake elinye kukhona ushintsho oluzoba khona. Ezinye zezizathu ke ezenza ukuthi i-IFP igcine silahlekelwe isifundazwe saKwaZulu-Natal nanokuthi ngapha ku-ANC kwathi uma ngabe kuba noshintsho kuba khona abaholi okubukeka benesasasa bethandwa ngabantu kwaseba insibazi sesenyuka bagcina ke ilona i-ANC isithatha isifundazwe saKwaZulu-Natal. So ngathi nje kafuphi ziningi izathu ezenza ukuthi i-IFP igcine ilahlekelwa ukuphatha isifundazwe saKwaZulu-Natal. Xa sizawujonga iqala umntwana uMangosuthu Buthelezi senjongo yena muntu besazi into okubana ebeyiphakamisele phezulu iflag ye-IFP njengoko wasungula iqela lombutho ngoMarch ka1975. Ukusweleka kwakhe kwadala intandabuzo into obana ingaba mhlawumbe eliqela lizawusuka apha limephi. Ndiyafuna ukuqonda into okubana ungabikho kwaye umntwana uMangosuthu kuza kuba nefuthe lini kolunyulo. Umbuzo obalekile lo dadewethu mhlambe asiqala ngokusho ukuthi iqembu le-IFP kwaba nezikhathi lapho khona belibukeka lishona phansi kakhulu kangangokuthi kwaba nenkolelo ukuthi angeke liphinde likwazi ukubuya lizophatha isifundazwe saKwaZulu-Natal. Kodwa kamuva nje silibone iqembu livuka kwaba yilona iqembu le-IFP kwaba iqembu le-EFF kwaba iqembu le-Freedom Front Plus wona amaqembu esiwabone alokhu ekhuphuka njalo ngezibalo uma ngabe kunokhetho ngaba ukhetho lukazwelonke noma ukhetho lwesifundazwe. Iqembu le-IFP sizokhumbula ukuthi emuva nje kusukela ngo-2021 likwazile ukuthi lithathe omasipala abaningi abanye babo ababekade bephethwe i-ANC. Ukuba khona ke kumntwana kwaphinda ngene inkosi Mangosuthu Buthelezi ikona ukusiza kakhulu iqembu ngoba uyena obe ubuso be-IFP kusukela ngo-1975 njengoba usushilo futhi beliphethe iqembu engenalo isekela kwaze kwawushaya u-2012 lapho khona okwakhethwa inkosi yaseMbongombongweni inkosi yakwaButhelezi kwaba yona ke ebayisekela kamuva ke emva kokhetho lango-2019 kwabe sekhethwa ke ulona umnumzana uSonisho vele inkosi emhlabisa ukuthi akube uyena khona iqembu. Ukudlula ke emhlabeni komntwana noma ukukhothama komntwana kwaphinda ngene kugcine uduma olungeqwantwala iqembu le-IFP. Kodwa ke ngiyacabanga ukuthi ibinalo ithuba lokuthi ingasithatha isifundazwe
into ezofika iphazamise nje lezi zinto ezenzeka kamuva ke okufaka phakathi ke ukwakhiwa kweqembu le-MK. Kodwa ngokubuka kwami uma uzobheka inketho zokuchibiyela bese ubheka ukuthi iqembu eqhudelana nayo okuyi-ANC liney'nkinga zangaphakathi, kukhona ukungethenjwa i-ANC ngenxa yokuthi abantu bakholelwa ekutheni ayilethi iy'nsiza kubantu, ibesethubeni lokuthi ngasithatha isifundazwe. Kodwa njengamanje angicabanga ukuthi lokho kusengenzeka ngoba okunye futhi okumthelela akubukeki lukhona uzinzo njengamanje ngoba umhlonishwa uvele Nkosi Nhlabisa nakuba umholi weqembu kodwa akalitholi uxhaso noma isupport okufanele ayithole kunabanye okubukeka besigaqela isikhundla sakhe okugcina kulimaza iqembu ukuthi lingakwazi ukuthi lifocus emagxile ekutheni liyilungisele okhethweni liphinde futhi kufune lilungise iy'nkinga zazo zangaphakathi. So ngaleyo ndlela ngasho ngithi nakuba lizokwenza kahle iqembu la-FP kodwa angiboni ukuthi lokhu enganginikeza khona ngithi lizolithatha isifundazwe kusazokwenzeka njengamanje, angiboni ukuthi kuzokwenzeka. Njengokuba usitsho njengalwazi into yokubana ngenxa yengxaki esizibonayo zigquba pha kumbutho we-ANC ingakumbi xa sawujonga ingxaki yobuqhophololo, uyabona into yobana mhlambe zingaba khona ivoti esingazibona zisuka kulo mbutho we-ANC zisiya ke kwi-IFP. Kwaye siyaqonda into yobana izolo kukhona amaqela aphikisayo afana nayo i-Black First, Land First kunye ne-Pan Africanist Congress eziye zabe kanti zindwendwe lapha enkandla ezindwendwela lo wayesaba ngumongameli uJacob Zuma ngenjongo zokuba babe inhlanganisela njengamaqela aphikisayo ukuze babe kanti bayayisiphula i-ANC. Ndiyafuna njengalwazi uqonda into yobana mhlawumbe singayibona mhlawumbe lo mbutho we-IFP nawo mhlawumbe uyinhlanganisela namanye amaqela aphikisayo uba basiphule nengcambu i-ANC. Asiqale ngokusho dadewethu ukuthi iqembu lomkhonto wesizwe yilona engibona lizolimaza kakhulu amaqembu amaningi, hayi nje i-ANC kuphela. Ngiyabezwa abantu abaningi bathi i-ANC kuphela ezolimala ngokuba khona komkhonto wesizwe. Engicabanga ukuthi-ke isizathu salokho ukuthi nabaholi be-ANC babukeka belala bengalele ngoba kubukeka ibethusile ilona iqembu leli ilona MK. Uzobona ngendlela abakhuluma ngayo edlangalaleni uma ngabe begxeka abanye besho ukuthi kuzoba nodlame yonke lento le khombisa ukuthi iyethuse wonke umuntu. Kodwa ke ngaseqenjini le-IFP inkinga ezoba khona nakuba amanye amaqembu ezombusazwe ezimisele ukusebenzisana nomkhonto wesizwe njengoba usushilo nje ukuthi amaqembu afana no-PAC no-Land First ukwamchithama baxoxisana nayo ilona MK noma ulona uformer president uZuma ukuthi bakwazi ukubambisana. Iqembu le-IFP angiboni ukuthi lizokwenza lokho ngoba kuyimanje KwaZulu Natal livele linezivumelwano esikhona esisebenzayo phakathi kwalo iqembu le-IFP kanye neqembu le-DA, kanti futhi kuzolonke kukhona ukusebenzisana abazama ukwenza phakathi kwe-DA namanye amaqembu ezombusazwe okufaka phakathi lona iqembu le-IFP. Angiboni-ke ukuthi i-IFP isingaphuma ke kule zivumelwano sayo ne-DA bese iyosebenzisana nomkhonto wesizwe. Into engenzeka kungaba ngamanye amalunga e-IFP angaziphumela ngokwawo ahambe ayovotela iqembu le-MK, kodwa khona iqembu ngokusemthethweni angiboni lizokwenza lokho ngaphandle uma lengaqala iqede ubudlelwano ekunabo ne-DA. Ilapho ke singabona kwenzeka lokho. Kodwa-ke ngokubuka kwami isikhathi sincane kabi mhlawumbe ukuthi bangakwazi ukwenza lokho. Ngiyacabanga ukuthi bazoyitshela ukuthi uma besebenzisana ne-DA basethubeni ukuthi basengakwazi ukuphatha isifundazwe, kodwa nje basengishilo angikuboni kwenzeka. Njengalwazi ungathi mhlawumbe ngawaphi amacebo njengokusisho mhlawumbe ubangaba ingalungisa ubudlelwane bayo nombutho we-DA mhlawumbe singabona lo nhlanganiselo ingaba mhlawumbe ngawaphi amanye amacebo lo mbutho we-IFP anothi mhlawumbe bawasebenzise ukuzuza inhliziyo zabantu bephondo laKwaZulu Natal kuba kuyabonakala njengokosazi into yobana lo mbutho ibingowona mbutho omkhulu ulawula kwiphondo laKwaZulu Natal. Yintoni abanothi bayenze ukuze uluntu lube nentembeko? Siyaqonda bana bajonge into yokubana babambe i-election manifesto pha eMoses Mabhida Stadium xa kuqala uMarch. Sikhumbule kananjalo into yokubana neminye imibutho ifana ne-EFF nayi-ANC nabo bazifuna phakathi kwesa stadium. Ingaba mhlawumbe le manifesto singabona uluntu lusiza ngaphambile, ingaba zithini predictions zakho?
Dadewethu ngike ngathi esikhathini esidlule imanifesto akuyona ephumelelisa abantu kuma elections. Imanifesto iyodwa ayawawina ama elections. Kunabantu abavotela amaqembu abo bengazi ngisho isentence elilodwa ku manifesto ukuthi iqembu liza nani. Abantu bavotela iqembu ngokuthi bayalithanda. Bambalwa abantu abavotela iqembu ngoba bebuka izethembiso. Izathu salokho ukuthi osopolitiki bafike bakwethembise enye into ukuthi uma ngabe usubanikezile amandla bangenzi nokukodwa kwalezi zinto abathi bazozenza. So ke lento yama manifesto yinto eyenziwayo ngoba kumkhuba ofanele wenzeke kanti futhi into evumelekile ukuthi yenzeke njalo makuzoba nokhetho. Kodwa akuzona izinto eziwina ukhetho. Okusho ukuthi ke abantu abakholela kwi-IFP basazoqhubeka bayivotele i-IFP noma ngabe kuthiwa mhlambe ukuthi uma ngabe ifika lapha eMoses Mabhida yangagcwalisa istadium noma mhlambe afike yasho izinto abanye abantu abangayiboni kahle. Uma ngabe umuntu ejele uzoyivotela into efanayo ne-EFF into efanayo ne-ANC. So okokuqala lokho. Okwesibili ke ngiyacabanga ukuthi uma ngabe i-IFP ingayeka ukwehlukana kwangaphakathi bamdedele uhlabisa njengomholi weqembu alihole iqembu bambambise ngazo zonke indlela lokho kungasiza ekutheni kulethu izinto. Okwesibili kunomasipala abaningi KwaZulu-Natal njengamanje abaphethwe yi-IFP eyabaphumelela ngoyelethu ngo-2021 abanye omasipala ibaphethe ngoba ibambisene namanye amaqembu afana nabo DA. Kulawo masipala labo uma i-IFP izokwenza isiqiniseko sokuthi iletha izinsiza kubantu ingakwazi ukuthi kube khona amavoti ewatholayo noma labo bantu bengewona amalunga e-IFP ngoba iqiniso dadewethu ukuthi akuwona amalunga eqembu kuphela avotela iqembu. Kunabanye abantu abalivotela iqembu noma bengewona amalunga alo ngoba bekholele ekutheni khona lapho ezobasiza khona ikakhulukazi uma likwazi ukuletha izinsiza kubantu. Uma bengalungisa lezo zinto ngiyacabanga ukuthi bangenza kangcono kodwa njengoba sengishilo nakuba kunjalo angiboni ukuthi bangenza kangcono ngendlela ukuthi bangakwazi ukuthi bagcine besithatha isifundazwe. Ukube kuthiwa i-MK ayivelanga na kanjani ngokubuka kwami i-IFP bizosithatha isifundazwe kodwa njengamanje kuzoba nzima ngoba amanye amalunga e-IFP kunokwenzeka agcine nawo esevotela le-MK ngoba kubukeka kumlilo impela oshubo hangu owethuse wonke umuntu hayi nje abaholi be-ANC kuphela kodwa onke amaqembu ezombusazwe. Hey njengalwazi kuyabonakala into bana iMK ibabambe ngobhungwana kweliphondo lakho seKZN. Sibambe ngasibini ngexesha lakho njengalwazi sibonga kakhulu ngokuba usihlalutyele ngalomba bese utikita namhlanje benosuku oluhle. Asibonge dadewethu sibonge kuwe sibonge babukeli bakho nani benosuku oluhle nibe nejikelihle sibonga khona. Enkosi kakhulu lo ke mbukeli ebesithetha naye ibingunjingalwazi ibheki Mngomezulu besicacisela banzi ngamathuba okuba iIFP iphumelele iphondo laKwaZulu-Natal njengoko kaloku kuza kuvotwa eMzantsi Afrika kulonyaka. Saqhubeka ke mbukeli sikuphathela amanqaku atshotshe enhlanje apha ekhaya naphesheya kwamalwandle kusenjalo bathi qhwisi ibhatale ivenkile ungakunqi. Bravissimo, let's all celebrate. Bafana, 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 Bafana. Bravo, bravissimo, we all celebrate. Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya Jikelele kanti ngokumbukeli singena kwisiqendo sethu sezemidlalo. Umqeqeshi ke weBafana Bafana uHugo Bruce ukholelwa ukuba ukusebenza kakuhle kweqela kwiAfrica Cup of Nations kungenxa yomanyano. Ukuphumelela ke kweqela lamvanje kwiNamibia emva kokufumana isibhaqo yimali kubonisa ukuphucuka kwabo. UMzantsi Afrika uzawuqubisana nayo kaloku eTunisia ngokuhlwa kwanamhlanje. Masijonge mbukeli. Impumelelo yabafana kwiNamibia ekhohogo ngemvulo yamanqaku iphakamise ilunda kubalandeli. Umqeqeshi weliqela udinga ixesha elide ngaphambi kwetumente ukuze ayondelelanise iqela lakhe. If you compare our two last games, I think there is already progression in that way that we play totally different last Sunday than my first match against Mali.
abadlali sebeqalile ukuzivocavoca belungiselela umdlalo ogqibela kwisigaba sokuqala kwaye impumelelo yabo bayibeke kwelokulibala baphokophela edabini. The level is very high, but we're just also grateful that we've been taking part in the Champions League, and that's helped us sort of adapt to AFCON. Iqela loMzantsi Afrika lisakungquzulana nelaseTunisia kumdlalo ogqibela kuGroup E kwaye kuzoqhawuka unobathane ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa amasabe kwelangeni umphokoqo unexhala. Ewe umphokoqo unexhala kuba iCameroon izibekele indawo yesibini kuGroup C emva kokufaka amanqaku amathathu kwamabini kumdlalo wayo neGambia. Mauritania are dangerous on the break. It's a 3 against 3. It's a dangerous situation. He's in the box. Squares it. Good save of the near post. Forced to make a save here. And the shot coming in from range. It's loose in the box. It's gone in. Would you believe it? Would you believe it? Delahi Yali. What a memorable goal that could be. They're sitting down. They're almost at a prayer meeting here. But have a look at this. The goalkeeper does well originally. Then the ball comes back in. It's loose in the box, and that's a great finish. Needs the upright to help it in. So goals in both games within a minute of each other. And that turns things around. Algeria, as things stand, are going home. It's a great finish. Needed the upright, as I say, to help him. But look at this. He controls it nicely. He swivels, he turns. It's almost like the Cabo Verde goal of last night. And the more things change, the more they stay the same. What a finish that is. And Mauritania, who have never, ever beaten. In it comes from Freddie as they jostle in the box, and it's headed into the back of the net, and Mabalulu has opened the scoring. But the Palancas Negros down and into the ground for his second goal of the tournament. And Angola strike first in this game to decide who will be top of the group. To tee up show, but he chooses not to. Strike a goal, and it's spilled, and this could be two. And Angola settle into the death. Zini taps home to ensure that the Palancas Negros will top. Usually oh so reliable Hervé Coffey. He just found the shot too hot to handle. Well, not a minute to go because the referee has seen enough. 0-0, they have checked the Stallions' long scoring run, which now ends at 16 consecutive games. But Angola have topped Group D. They've gone through the group stage unbeaten for the first time since 2010, and they've reached the Bantu sifisile konke okuhle ibafana sengathi konke kungahamba kahle. Inyana ke emela abadlali bebhola likanobhutshuzwayo kuleli iSAFPU isinqumele ikhuluze eMorocco Swallows ugwayi kaTiki wokuthi izibuyisele emsebenzini abadlali abangama22 abakhonjwe indlela kuleli qembu. Ikomiti liqondisa igwegwe kuleli qembu linqume ukuthi bonke laba badlali bakhonjwe abafika ngayo. iPremier Soccer League yathola inyoni zasedube zinecala ngokwehluleka ukudlala imidlalo emibili yePSL ngozibandlela wanyakenye. Imbangela ke kwabe ukungagculiseki kwabadlali ababekhala ngokuthi abazange baholelwe. All along, the players have not been paid, and therefore it made it very difficult for the club to issue them with pay slips. You know, you're not going to get your pay slip if you do that. Currently, one of the fundamental issues why the players must also have their pay slips, it's around the issues of UIF. The players have not been paid. It's the whole of December. They cannot even go to Labour and go and ask for the monies and apply for UIF. You go there, it bounces and all that. And we think the league also has got a role to play there. The understanding is that the players' issue is just around the December salary because they wanted to be paid for December to have a nice time. That is not that. Players are owed signing on fees. There's lots of outstandings that are there. And the question that we asked, and which I asked as well, if you are not paid your June and July salary, and you are paid in August and September, the salary you receive in September, which month is it addressing?
Iqembu lesizwe lekhilikithi laba neminyaka ngaphansi kwe-19 likhale ngaphansi kokuqala emqhudelwaneni wendebe yomhlaba ye-ICC khona lapha ekhaya. iProteas ikhale ngaphansi ngama-runs angama-36 ibhekene laseNgilandi emdlalweni weqoqo u-B, nokho-ke ophazanyiswe imvula enkundleni i-JB Marks Oval ePotchefstroom. Siphinda sikwamukele embukeli lapha ekhaya Jikelele, sibonga kakhulu ukuthi ke usahlanganyele kanye nathi. I-ANC ithi isigungu sayo esiphezulu sohlangana ngolwesihlanu sobheka isimo sezombusazwe kulelizwe okufaka phakathi ukusungulwa kweqembu i-MK. Lo mhlangano weyinsuku ezimbili uzobe usulandelwa ke ilihutla izodonsa kuze kube ngumsombuluko. Ukuthola kabanzi ke sixhumana ngocingo nentatheli yendaba zombusazwe lapha e-SABC uSamukele Maseko. Maseka sikubingelele ekhaya Jikelele, sikwamukele. Sibingelele noxolo, sibingelele nabalaleli. Samukele, sicela ukuthi uchazele umbukelo sekhaya ukuthi yini lihutla nanokuthi kwenziwani kuyo. Ilihutla yayo isigungu esiphezulu senhlangano ebusayo ibhekisisa ukusebenza kwawo inhlangano ebusayo kuhulumeni nokusebenza kweinhlaka zikahulumeni ekukhulukazi kwezombusazwe kumasipala, uhulumeni wesifundazwe nohulumeni wazwelonke kanye futhi nongqongqoshe abaphethe iminyango ehlukahlukene njengongqongqoshe ophethe iminyango yezemfundo ephakeme nongqongqoshe ophethe iminyango yezemfundo esemazingeni aphansi umama uEnjimutseha kubhekwa zona zonke kubhekwe nangongqongqoshe obhekele ezikagesi yena udokotela uKhosenzo Ramaphosa nje kubhekwa kwezombusazwe ukuthi inhlangano ebusayo yenza njani, iziphi izingqinamba ezikhona ekuletheni ingqalasizinda kanye nentuthuko ebantwini baseNingizimu Afrika kanye nokuphucula nje izimpilo zabantu nokudala amathuba omsebenzi. Manje Samukele, yini nje okulindeleke ukuthi ke kwenziwe kulomhlangano we-NEC ozoqala ngolwesihlanu? Yiziphi mhlawumbe izihloko engabe zizodingidwa? Mawubheka nje ngale mpelasonto esiphuma kuyona, abaholi be-ANC esifundazweni saKwaZulu-Natal bebephume izinkalo zonke zesifundazwe kuzona zonke izifunda eziyi-14 kulesi sifundazwe eziwu-11 ngoba sibonile ukuthi bebehamba bechaza lento yokuqalwa kweqembu le-MK. Sibonile unobhala wesifundazwe ubheka imntolo uDlangamandla egadla kulo wayengumongameli wezwe naye lo wayengumongameli we-ANC uJacob Zuma athi abantu basenkandla abakazi bayivotele i-ANC ngoba babebona uJacob Zuma babona nje umuntu oyinakela yena yedwa nomndeni wakhe nokwakha umuzi omkhulu esebenzisa izimali zentela zaseNingizimu Afrika ukwakha umuzi wakhe wasenkandla. Wathi nje ayikho into uJacob Zuma akayenza ezophucula impilo yomuntu omnyama, akazange ayiqali i-NHI, akazange ayiqali ibhange lombuso, akazange ayilethe i-minimum wage, akazange ayilethe futhi i-basic income grant, kuyimali nje ezoholwa yilabantu abangasebenzi eNingizimu Afrika. Wasewathi uDlangamandla umongameli uRamaphosa owenze izinto ezizophucula izimpilo zabantu abamnyama ngokufaka yona i-NHI ukuthi nje wena noxolo mungenayo i-medical aid ukuthi uyalimala uyakwazi ukuthi uhanjiswe esibhedlela sikanokusho ungakhokhi ngisho isenti ukhokhe yena-ke uhulumeni. Washo futhi ukuthi uRamaphosa owenza imizamo njengamanje ukuthi asithathe wona lo 350 okade unikwa abantu abangasebenzi ngayo i-COVID ukuthi uphendulwe ube yona i-basic income grant ehlambaselwa ukuthi izoba wo-1,800 ukuthi kuzoba imali ezotholwa abantu baseNingizimu Afrika abangasebenzi. Lezo zinto-ke uDlangamandla athi hayi lo mongameli okhona njengamanje uzenzile okuyizinto ezahlulekwa ukwenziwa ulo muntu othi ufana njengathi untula njengathi. Yebo Samukelo, njengoba usho nawe-ke ubheka imntelo njengoba egxeka nje uZuma kangaka-ke eqhakambisa yena kumengameli uCyril Ramaphosa, singathi-ke kodwa-ke mhlawumbe lesi sinqumo sikaZuma-ke siwahluthula iy'nhliziyo impela-ke amalungu e-ANC kanye ne-ANC nje ngoba wonke umuntu akaqeda inkulumo yakhe engayifanga i-MK kanye noZuma. Sibahluthulile iy'nhliziyo ngoba mawubheka i-ANC kule minyaka edlule eyi-12 kakhulukazi ibimvikela kakhulu lo wayengumongameli emacaleni ayabhekile ngenkathi exoshiwe njengephindile kamongameli i-ANC ngaso i-National General Council eyayibanjwe ngo-2005 enyuvesi yasePitoli kwaba yibona unathi Mthethwa oseyinxusa manje phesheya abasukuma njengamalungu amagatsha abathi hayi
siyakubona ke wena umongameli uThabo ukuthi umxoshile umsholozi lapha kuhulumeni kodwa ukwazi ke ukumxosha kweANC inqungquthela kuphela ekhethelekile engamxosha siyambuyisa ke njengephini likamongameli walo leli qembu wahamba kwayiwa kwinqungquthela ngo2007 ePolokwane wadla ngamalengiso uJacob Zuma ehlula yena uThabo Mbeki kwesikhundla sokumongameli waleli qembu ilapho nje leli qembu selithathe isikhathi eside simvikela kuzona zonke inxushunxushu ayibhekene nazo umsholozi mase bashiya kanje babona ngazi ukuthi ubasebenzisile wavele wabashiya lapha eceleni ingakho ke ngalempela sonto esigungu esiphezulu sayi ANC sizolidingida lolu daba ukuthi bayibeka kanjani into yeMK babhekana kanjani nodaba lakhe umongameli uJacob Zuma ukuthi ngeke avotele leli qembu uzovotela iMK nayo iMK njengoba ithathe iheritage yayo iANC yomkhonto wesizwe uma kade beyibona bomzabalazo bayiwina kanjani icala lapha enkantolo kuhamba kanjani lapho ukuze bezozama ukugwema ukubhekana ngeziqu zamehlo nalo leli qembu khabazela nje udokotela uZwelimkhize ekhuluma endwede ngalempela sonto naye uNdosi ubhekicele ekhuluma eThekwini uthethe ligobhoze kakhulu igazi esifundazweni saKwaZulu Natal akumele ukuqalwa keMK nabantu beANC kubuyele kulezi ayikhathi zakudala zango 1989 kuya ku1994 lapho akagobhoza khona igazi kubulawana kwabantu beIFP kanye neANC khona nje umholi weANC esifundazweni saKwaZulu Natal izolo bengithumela umlando kwazo zonke lezi zinto zeANC neIFP ebhekisisa kwabantu abasabashona ababebonakala njengabantu ababebulala beANC abafana njengoSiphiwe Mvuyane no David Ntombela ababehlala kuMoyi River kanye futhi nalabo ababukuHammersdale nalabo ke beIFP nabo bayakuthumela ukuthi babebulawa kanjani abantu beIFP bebulawa abantu beANC endaweni ezifana njengoSayidi ePortchestroom. Samkela amunye ke angabuza ke ukuthi uma ngabeke izinkulumo zabaholi zigxile ekutheni bona bamvikela lo wayengumongameli uJacob Zuma emacaleni naye nawo ngaphambilini mhlawumbe pho bahlulwa yini ukumvikela kuleli icala la kamvakeleli elimbone eze engena ngaphakathi ke ejele. Mawubheka noxolo umlando okhulaza uthatha kwinqungquthela yango2017 kuzibandlela iANC lapho uSirin Ramaphosa ahlula khona udokotela uNkosazana Dlamini Zuma masubuya ubheke izinto ezayishiwo ulo engumongameli uMnumzana Jacob Zuma ngobuholi beANC ababuhola uyena uRamaphosa noma buze njengephini likamongameli noma khashule njengonobhala Jikelele wawusubona ukuthi ubudlelwane phakathi kweANC ehola uRamaphosa kanye nolwa engumongameli uJacob Zuma sebufike kancingenje akusazweni akusazwana ingako kwahamba isikhathi kwabonakala ubudlelwane abusabufadalele angeke kusasetshenziswana kakhulukazi uRamaphosa eya kwikhomishana eyibheka ukugwamandwa kwamandla ombuso ephendula yonke imibuzo eyayibuzwe yona mawusubheka lo wayengumongameli uJacob Zuma wanqaba ukuphinda abuyele kuleya khomishana yoke iphenya ukugamandwa kwamandla ombuso kwagcina lokho ke sekumise inkantolo yomthethosisekelo phecelezi constitutional court kwayiyona constitutional court iphethingelo ngathi ijudgment iyaye kade ishiwo usisi Khambembe ukuthi lo wayengumongameli akaye ejele eyodonsa isikhathi esithile kodwa mawusubheka ke ngendlela aphume ngayo futhi ejele wawukhishwa uyena lo hulumeni weANC kakhulukazi lo engukhomishana we-correctional services uArthur Fraser lokho kutshengisa ukuthi yona enhlangano ebusayo abanye bengazamile ukumkhipha ejele abanye bengathi mfakile ejele kodwa okubonakalayo okakusedlangana lini ukuthi ubudlelwane phakathi kwalabadoda womabili uZuma noRamaphosa base kufikile ngetshe base ngeke besazwana kakhulukazi kulo mhlangano okhona ngendlela ezokuxhumana zobuchwepheshe uZoom lapho uyengumongameli uJacob Zuma akusola umongameli weANC ngokusebenzela abantu abamhlophe abathile phecelezi laba ababizwa ngeStellenbosch mafia. Masako sasiphetha nje ke mhlawumbe ake singene nje odabeni lokuthi yini ngampela leni uZuma akhala ngayo ezehlubuka iqembu akhulela kuzo ezewaba umengameli walo ubuya kude phela uZuma neANC Maseko.
uya kude naye ANC ngoba kathiwa wajoyina leli qembu ena 16 usehlale yonke leminyaka ekuleli qembu ewu60 asazikeke ukuthi yini kahle hle emxabanise noRamaphosa ngoba uyena owabuyisa uRamaphosa ngenqunguthela yango 2012 yayi-ANC emangawungi ngephini lakhe ayekade ethume udokotela uKhabazela uMkhize ukuthi noSupramuha Mapilo noNomvula Munkonyane ukuthi abahambe beyokhuluma noRamaphosa ukuze azongena njengephini lakhe ngenkathi uKhaleba Mutlante ephosela uZuma inselela kuleya nqunguthela. uZuma ke ngeke ngabona enye video akade bemqophe yona ekhuluma eThawini eMaritzburg ethi yena angeke ayivotele iANC kaRamaphosa ngoba ihlulekile ukuphatha izwe yena kodwa uyofela kuyona iANC angeke ayishiye lokho kuchaza ukuthi ke uZuma yena usayilungu leANC usayithanda iANC kodwa nje angeke ayivotele leANC eholwa uRamaphosa ngoba ihlulekile ukuphatha izwe ubonakala ngokuthi athi ugesi awukho abantu bahluleka ukuhlinzeka ngamanzi ubheke imigwaqo inamaphotholi nemgodi ubheke nje isimo saseNingizimu Afrika sishone phansi amazwi akhe ke lawo umshuluzi athi ingako angeke ayivotele leANC kaRamaphosa mawubheka umqwathi ke unobhala owayengunobhala Jikelele kaZuma eminyaka eyishumi aphinde futhi abe uhlalo weANC iminyaka eyisithupha njengamanje yena uGwede Mantashe uthi uZuma asikaze sithi ANC kaZuma le manje ukuthathathi yena athi ANC kaRamaphosa le ngoba akekho umunye wathi iANC kaMbeki iANC iyodwa iqembu nje elilodwa liba nomongameli abakhona ngesikhathi ezehlukene yasamkelo hayi impela soke sibona ukuthi uyozala Nkomoni ngoba ke phela impela omunye ke angayibuza ukuthi uma ngabe ethi uyofela kwiANC engabe iANC ihlaleleni ngamxoshi uma ngabe ibhale kwacaca kusomqulu wayo wokuchaza ama rules ukusho khona ke noma ke umnqubo mgomo yeqembu ukusho ukuthi uma ngabe ukhankaselela iqembu lokho sekusho ukuthi ke cha awusayibanda kanye neqembu kodwa ke hayi lolo udaba ke lolu unyusuku samkelo sibonge kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje kuseni izindala zombili sizobonana khona Labo ke mbukeli bekusamkele Maseko ebesixoxa naye ke nje ke mayelana nodaba lolehutla imihlangano yeANC ezoyibamba maduze nje mbukeli sokunyeke qu ezitolo kodwa ke mangabe sibuya ke sesingena njengamanje ehoreni lethu lesibili